Ngiphinde nginibingelele futhi bafundi abenza ibanga lesithupha isiZulu ulimi lasekhaya. NginguMrs Thabile Sibisi. Kulesi sifundo ngizofuna sibheke ekusetshenzisweni kolimi ezingeni lemisho la sizobuka khona umenzi nomenziwa. Yini ke umenzi? Umenzi yiloyo osuke enza okuthile emshweni. Bese kuthi ke umenziwa yilokho okwenziwayo. Ake sibuke nje mfundi. uThemba udla ukudla. Ake sithi nje wena. Wena njoba udla ukudla ungumenzi ngoba uwena odlayo. Bese kuthi ukudla lokho okudlayo kungumenziwa ngoba ikona okudliwayo. Ake siqhubeke sibheke izibonelo zethu. Umfana ushanela igceke. Umfana ungumenzi ngoba uyena oshanela igceke. Bese kuthi ke igceke ilona elingumenziwa ngoba ilona elishanelwayo. So siyabona ke bafundi ukuthi emshweni wethu oqondile sikhipha kanjani umenzi nomenziwa. Nazi ezinye izibonelo. uBruce wenza itiye. Ake sikhiphe igama elingumenzi nelingumenziwa. uBruce umenzi ngoba uye phela owenza itiye. Bese kuthi igama elithi itiye yilona elingumenziwa ngoba yilo phela itiye elenziwayo. Ake sumise kanjena futhi lo musho. Itiye lenziwa uBruce. Ake sikhiphe futhi la umenzi nomenziwa. Lokho kusitshela ukuthi uBruce umenzi ngoba uye owenza itiye. Itiye lisawumenziwa ngoba ilona elenziwayo. Ake sibuke lemisho elandelayo bafundi bese sikhipha igama elingumenzi nelingumenziwa. Umusho wokuqala uthi ugogo upheka iphalishi. Iliphi igama eliwumenzi kulo musho? Yebo, ugogo ngoba uyena owenza okuthile. Ngabe iliphi ke futhi igama elingumenziwa? Yebo, iphalishi ngoba iphalishi ilona eliphekwayo. Ake siphinde futhi sibuke umusho olandelayo. uNomkhosi uthela ushukela etiyeni. Iliphi ke igama elingumenzi? Yebo, uNomkhosi. Ake sibheke ke igama elingumenziwa. Yebo, ushukela ngoba iwona othelwa kuphi? Etiyeni. Ake uthathe ipeni nephepha ke mfundi nawe uzenzele lemisho ekhaya. Ukhiphe igama elingumenzi uphinde futhi ukhiphe igama elingumenziwa. Umusho wokuqala uthi amakhekhe adliwa uminenhle. Umusho wesibili uthi itiye lenziwa uAlwande. Ngiyathemba ukuthi bafundi sizokwazi ukuthi sizenzele ngoba sesichazelekile ukuthi kahle kahle yini umenzi yini umenziwa. Ake siphinde futhi sihlangane kwisifundo sethu esilandelayo. Ngiyathemba konke ukufundile esifundweni sanamhlanje ukuqondile mfundi.